Sengaphakathi kwesimondlonzo kulesela khona indawo zamaskandi ehamba phambili nefe ngesikhathi. Bukele emakhaya cha kusenzima ngempela kubantu abaningi ukuthi bamukele ngempela ukuthi umfowahliziyo ziyogoba. Ungizwe mfamchunu ukuthi ngempela ulalile waze walala esitokisini njengoba ubona la umngani wakhe ugezana uFadlulu oduma kakhulu ukuthi ushutha ama CD cover abaculi. Ubengenile la ku Facebook ezama ukuba live ukusitshela ukuthi kuhamba kanjani ngalolu daba lamacingwane. Uzamile ngempela wangena live uthe semele akhulume lutho amagambe ngaphuma uzwabhala ke lapha kwi comment section ukuthi cha ubethu uyazama ukuthi uzosilandisa ukuthi kwenzakalani kodwa akuphumi lutho njengoba saphatheka kanje. Ububona ke nasemehlweni akhe ukuthi cha isizwe saphathekile kabi ngempela noma ke bibambi inyembezi ukuthi zingehleli ezathi kodwa uyibona emehlweni zicwebile ukuthi ngempela isizwe leto leyenzela umacingwane ibhlungu kakhulu futhi iyezwela kuye. Mbukele emakhaya ngabe wena njengomthando wamaskandi nomthando wendaba zamaskandi isakuphethe kanjani le ndaba kamacingwane ukuthi namanje usakenatelwe nangempela usesendlini eminyama njengoba ngakacaca ukuthi ngempela uyicingwane lizophuma nini. Akehlane ezathi ke sizombona wakho wena ukuthi isaphethe kanjani lolu daba lokuthi umfowahliziyo zogoba afakwe endlini eminyama. Sanibona. Ninjani? Kwambeke kahle.